Sibingelele yonke South Africa, these amadoda anyakazisa umuzi. Sibingelele wonke umhlaba la khona lento ifinyelela khona. Mabunda mfowethu. Sibuda. Awubingelele baba. Awu sibingelele yonke South Africa and people all over the world. Sithi sifikile la sizonyakazisa. Bantwana benkosi, before sinyakazisa nge-27 zika May ebukhoneni with amadoda anyakazisa umuzi. Laphana nje eRoadport ithikithi nje lu-200 siyanimema nonke abafuna nje ipost ikhona laphana ku Facebook @amadoda anyakazisa umuzi. Sibuda. Mabunda mfowethu, Mvangela. kunalabo mama abadayisa amathumbu. Abadayisa amathumbu. Labo mama abadayisa amathumbu kunento engishayayo ngayo. Ushawa yini? Njalo mabadayisa amathumbu balandelwa yimpukane. And mabunda nansi into engishayayo. Abayeke ukwadayisa amathumbu noma impukane sibalandela. Ngoba banento ukuthi le impukane banento ukuthi lamathumbu asilethele imali. Kodwa nansi into engichazayo. Bathatha into yokuphebeza. Kodwa baqhubeke mabunda badayisa. Yetasa ngiyazi kunempukane sikulandelayo. Kodwa qhubeka uyenze lento uNkulunkulu akubizele yona. Ngoba labo mama banesambulo. So le impukane asizi singodayisa amathumbu. Kodwa siza ngoba sidayisa amathumbu. Usathane uatheka into ekalile. Kodwa engaqalanga akayatheka. Wemvangeli le impukane azizanga kulabo mama kodwa siza kulento bayiphethe. Uyabona uma unoNkulunkulu usathane akali nawe kodwa ulwa nalento uNkulunkulu ayifaya ngaphakathi kwakho. Kodwa nayi into engithandayo awuveli ume uyibheke zizenzele kodwa kunalento uyithatha uyisebenzisayo. Uyabona wemntana sekhaya izwi likaNkulunkulu liyafana nale yanto lo mama bayiphethe. Baloku bathi kufana noJesu mvangeli lithi iBhayibheli usathane wamlanda wathi if indeed you are God throw yourself down and the angels will come down. uJesu waphendula what it is written, you shall not test the Lord your God. Why? Because it is written bekalokathi Mabunda asifinji impukane kodwa siyaphebeza. Mabunda umphebeza ufana nani? Ufana nomthandazo. Ngoba noJesu naye impukane zamlandela. uPeter wamjikela, uJudas wamdayisa kodwa waqhubeka waphebeza. Yena siphebeza. nayi into engisanga umthandazo. Sometimes umthandazo awushintshe isimo kodwa ukunikeza amandla ukuthi ubekezele phakathi esimeni. Lalela mvangeli, ngiyathemba tata ukuthi uShadrach, Meshach and Abednego bathandaza kuze umlilo ucime kodwa uqimanga baphila phakathi emlilweni. Why? Uma uthandaza sometimes izinto azishintshi kodwa uyakhona ukubekezela. Kuliwa namathumbu kodwa lo mama uyaqhubeka adayisa. Ngiyazi mntana sekune business usathane uyatheka kodwa kube bongaliqalanga bengeke atheke. Uyamshado wakho uyawatheka kodwa kube bongayishadile uyijolela nje bekangeke atheke. Kodwa ngizothi namhlanje vumela inkosi ikunika amandla okuphebeza. Phebeza mntana sekhaya. Sibuda. Ngifunda into nayo. Ufundeni tata? Uma abantu bepheka abayishi anyanisi and abantu abaphekayo bazokutshela i-anyanisi mawuyigrate uyakhala kodwa bayaqhubeka bayigrate ngoba bayazi ukuthi le nto abayigrateayo izokwenza isishubo sibe mnandi. Kodwa namntasekhaya emabunda sinabo anyanisi bethu baba esibhekana nabo. Kodwa ngizothi namhlanje qhubeka ugrate lo anyanisi noma ikhalisa lento. Ngakhumbula indaba yemoto mvangeli. Uma imoto ihamba emvuleni ayimi tata kodwa ivele ikhipha amawiper iqhubeke iyaphambili ukuthi liyanetha mvangeli. Kodwa the fact ukuthi liyanetha akusho ukuthi sime, siyaqhubeka nohambo siloku sishaya amawiper. Wemntana sekhaya sulinyembezi uqhubeke nohambo. Ziyakushaya, I understand, ziyanetha, I understand, kodwa where you are it is not important. There is somewhere la uyakhona kubaluleke ukudlula la ukhona.
mabona mfethu Mvangeli. ibhodo mali likhulu kusho ukuthi anyanisi uzogreater kakhulu osho mabona mawuphethe izinto ezinkulu angeke ukhale njengabo bonke abantu kodwa uyokhala kakhulu uyazi inkinga yini mabona siya ngabantu ababizelwa ngalento thina esikile emntazika mawuphethe into enamandla inyebezo oyikhalayo angeke safana nabanye Abasifani mvangeli singaphila sonke sihambe sonke kodwa kusho ukuthi siyafana ngoba izinto uNkulunkulu asiphathise zona asifani dariswa nezimo esishayayo asifani abanye bangena entweni esinzima kakhulu inyenqa abaphethe into enkulu kakhulu abanye bafika bajikela abantu abaningi waye baphethe into mabona mvangeli lithi iBhayibheli uJesu wadibana neGetsemane Wankosi aye eGetsemane lithi iBhayibheli mayefika wathandaza umjuluko ofana njengegazi kanti anyanisa igreathayo ekusasa izomenza igama lakhe libe phezu kwamakhosi ngoba mabona wonke umuntu unoanyanisi yazi inkinga yini sibheke uanyanisi babanye abantu sikhohle ukuthi nathi sinabo anyanisi bethu ngizothi nyebdarasika kubeka great lento kusasa yokuhlalisa namakhosi kusasa yokuphakamisa kusasa iyokwenza igama lakho libe likhulu ngoba mvangeli noJosepha naye ubeka noanyanisi wakhe abobhuti bakhe bamjikela kanti uanyanisi wakhe nyasho mvangeli kuthi konjalo noMose naye beka noanyanisi wakhe uShadrach naAbednego babhekana nomlilo kanti uanyanisi wakhe kanjalo noDaniel mvangeli ungqothi wengwenyama bakuyianyanisi wakhe lalela lamntana sekhaya ungamhleki omunye umuntu ngoba wazi ukuthi kusasa sizokushaya ngakuphi ngoba namhlanje uShadrach noMeshach bangena emlilweni uDaniel ukuphi kusasa uDaniel ungena emgodini awuShadrach bakuphi ungamhleki omunye umuntu masimnetha ngoba nakuwe ziyeza kunento mabunda yayenziwa ugogo ileyo mvangeli ugogo mfethu bekathi mangabe aya esitolo bekaya yedwa ayothenga igrocery normally aya yedwa abuye kodwa into ayengishaya naye mabunda bekuthi mangabe ayothenga impuphu bekahamba nathi ngoba impuphu yasinda kunento engichaza masothenga impuphu uma sikhala la ndleleni Nkosi uvela uthi ugogo awukwazi ukusindwa yinto edlayo ngoba lento ekusindayo kusasa iyakusuthisa kunabantu mabunda ababhekana nezinto uthi uThixo lento ekusindayo kusasa iyokusiza ngoba mvangeli lempuphu yakho yasifana nani ifana nesiphambano samsinda uJesu kodwa sasindisa abantu namhlanje kunabo mabunda kunabo sibu bayashumayela ingenya yalesiphambano esake sasinda uJesu kodwa namhlanje izizwe siyaphila abantu bayasindiswa ngenxa yalento bayimsinda ngizubhlungu baba ugogo makhuluma lamazwi bewa offensive kodwa ubekakhuluma iqiniso kunezinto ozobhekana nazo mabuza kube ngathi ziyakoffenda kanti lezinto ezikoffendayo kusasa sokwenza ube strong ngoba iqiniso nalo ilinda angeke ube yisigora kodwa usaba insimbi kodwa insimbi iyona eze introduce ama-muscle kuwo bekangeke abe inkosi yamakhosi ukube wasaba isiphambano saveza ubuKristu ngaphakathi kwakho lezinto ezikuhlukumezayo lezinto obhekana nazo zizoveza the greatness in you ngoba iyasinda lento kanti the more isinda the more ama-muscles akhuphuka ngoba nasejimini mvangeli singangena sonke ejimini kodwa iy'nsimbi esidila nazo asifane abanye badinga ama-5 kg kodwa abanye bashaya ama-10 kg abanye bashaya ama-20 kg ingoba sisonke sisejimini kodwa iy'nsimbi zethu asifane webazalwane singakhonza sonke kodwa izinto esidila nazo asifane ngoba lama-muscles esiwafunayo awafane uma ufuna izinto ezinkulu expecta ukushawa izinto ezinkulu angeke
sonke uthi kwa grade 1 ubhala itest ka grade 12 abaka grade 12 babhala ama test ka grade 12 abaka grade 1 babhala ama test ka grade 1 it's your size Oh mabunda, it's your size. size Mabunda. Kuyenzeka impahla mayiwashwa ishwabane. ishwabane And ukuze ishwabane mabunda ukushwabaniswa ukuthi washiwe. Kodwa mabunda nansi into engichazayo. Kunalento ekuthiwa ayini. And impahla mabunda mfowethu ayino impahla ecold. Kodwa ayino ayikosa ayino ayine bandayo. Kodwa ayino shisayo. And impahla ingadingi ayine shisayo. Angeke mabunda yazi yaba right ngizothi namhlanje mntasekhaya lezi into ezishisayo sizo ayini impilo yakho sizokhipha izinto engafuneki kuwe kahle kusho ukuthi uShadrach and Meshach and Abednego bebashwabene uNkulunkulu wadinga ukuba ayina kanti uma ngoba mvangeli uma ugqoka impahla eshwabene asiblame impahla kodwa siblame lo igqokileyo wemntana sekhaya the reason uNkulunkulu akufake emlilweni uyakayina ngoba abantu angeke bablame wena kodwa bayoblame lokubhizileyo lento obhekana nayo uyakayinwa mntana sekhaya I understand kuhlungu kodwa kusasa mawuphuma uya ngaphandle abantu bayathi umuhle ngenxa yokuthi amazulu akayinile vumela amazulu akayine kuyashisa I understand kodwa ungayibalekeli ayini and mabunda nansi into namasi ama temperature wama ayina wafani ngoba nezimpahla esiyo ayino ayifani uyabona umlilo mabunda obasela wena nobasela mina awufani ubasela into engangawo uyazinkinga sawo yini si expect ama ayina abanye abantu aso ayina thina kanti angeke zasayine lento uJehova akubekele yona elakho lelithi uthi uligwinye abantwana basekhaya ungaqabanga ukuthi iayini izokubulala ngathi ungaba nesambulo namhlanje ukuthi lento obhekana nayo ayizange ukuzokubulala kodwa izokulungisa madoda nyakazumuzi siyatholakala kuma bookings 064 6200 751 and follow us on all our social media platforms at amadoda anyakazisa umuzi. Remember bafethu 27 zika May silaphe Rodiport Salvation Ministry siyonyakazisa kusabe kukhona lapha yawusisi nozuko uZulu ukhaya lakhe uqiniso naye lothi ngokhala kubani sizabe sikhonza sonke nabanye abaningi abazabe bekhona ungaphuthelwa ticket 200 rand only bese uyangena ebukhoneni with amadoda anyakazisa umuzi the worship experience. And bafethu thank you so much to Tulas MTV siyabonga bafethu uNkulunkulu anibusise njalo amen Amen.